Sambulo chapter 22 verse 6. Isihloko sithi iqiniso lombono. Verse 6. Yayisithi kimi lawa mazwi athembekile aqinisile nenkosi uNkulunkulu wemimoya yabaprofethi ithumile ingelosi yayo ukuzikhombisa izinceku zayo okuzokwenzeka masinyane. Yayisithi kimi lawo mazwi athembekile aqinisile nenkosi uNkulunkulu wemimoya yabaprofethi ithumile ingelosi yayo ukuzikhombisa izinceku zayo okuzakwenzeka masinyane. Yayisithi kimi lawo mazwi athembekile Lawo mazwi athembekile kukhuluma ingelosi ikhuluma noJohane. Yayisithi kimi lawo mazwi athembekile. Lawo mazwi athembekile. Lawo mazwi athembekile. Thembela kulawo mazwi ngoba athembekile. Thembela kulawo mazwi ngoba athembekile. Thembela kulawo mazwi ngoba athembekile. Thembela kulamazwi athembekile. Kholela kulezwi ngoba lithembekile. Kholelwa kulezwi ngoba likholekile. Kholelwa kulezwi ngoba lifaka ngoba liphilile. Kholelwa kulezwi ngoba lifaka linamandla. Kholelwa kulezwi ngoba lifile. Hallelujah. Thembekile lawo mazwi. Athembekile lawo mazwi. Hallelujah. Yini awenza athembeke? Akuwona womprofeti. Oh yes Lord. Akuwona womprofeti. Yazi bazalwane into yabaprofeti seyicayi. Icayi indaba yabaprofeti. Ah, wathembe lawo mazwi. Athembekile. Wayethembekile. uNkulunkulu owakhulumile ngomlomo Oh, walowo obizwe ngumprofeti into ewenza thembeka akusiwa kamprofethi akaNkulunkulu owakhulume ngomprofethi haleluya hayi noma umuphi umprofethi lo okhulumile kodwa kukhulume okamoya ongcwele oh, owazalwa ngezwi ongazange asulelwe izinto ezathathwa phansi kolwandle oh, zabantu abathwele abaziyela komhlaba uyalingana oh, abaziyela koGhana ko-Uganda. But this power and this anointing oh, yes, is from above. It is the anointing of the more of the Most High God. And the revealer is future. Angeke ngezwe akuwona lo profeta kokuthi ugqoke ihande bomvu inamsebenzi muni indaba eyande bomvu engiyigqokile nezwi ne-future ne-kingdom kaNkulunkulu inamsebenzi muni indaba eyande engiyigqokayo unamsebenzi muntu ngidleni uma ngisuka endlini but namazwi akaNkulunkulu Haleluya. Akazange uthi washo ukuthi uthakatha ubani. Ah, ngoba leyo kuthakatha nasengiqazile. uNkulunkulu akanandaba ukuthi uthakatha ubani ngoba umuntu othakathekayo umuntu ongafuni ukusindiswa. Haleluya. Yathi ingelosi wathembe lawo mazwi. Athembekile. Umprofethi kaNkulunkulu akakhulumi ukuthi wena uthakathe ubani. Akakhulumi ukuthi kuney'mpahla zakho ngicela ukuyokulandela zona emathuneni ukuze ube nemoto ube ney'khiwe ube nomuzi omkhulu ube na whatever akanandaba uNkulunkulu nalonto kodwa the prophet of God the prophet i-prophet kaNkulunkulu ayikhuluma into oyifunayo wena njengomuntu ohleli phansi haleluya i-prophet kaNkulunkulu isitike ezwini uhamba ubhabhile uthi waze wasiphoxa ngakusasa uphinde uye khona isamile prophet oh Jesus isamile prophet ithi da thus says the Lord ithi usho kanje uJehova usho the prophet of God the prophet of God ithi thus says the Lord isho umuntu obediniwe ngayizolo edinwe yizwi belishunyayelwa ebelizokwakha yena limkhulula limenza usambadi kusasa kulokhu kwi-future eternity wathembe Johane ngoba akakhulumi ngokuthi ubani utshontshelwe bani akasho ukuthi lokhu hlezi egqoka itshala elinjani la mazwi athembekile amazwi kaNkulunkulu amazwi kaNkulunkulu wenzani kanti umprofethi kaNkulunkulu ukhuluma izwi kaNkulunkulu ngoba baningi abaprofethi nalaba abakutshela ukuthi unjenje nje wenziwa ubani. Useseyibo. Haleluya. Nalaba bathi khamba khamba ngibona isimo sebhokisi phakathi kwekhaya abantu bahlangana baphinde bahlukana useseyibo. Mangithi ngiyabuza ukuthi bahlangana benza ngathi athi umuntu omdala kimi unesithunywa sa kunengelosi yakababa nengelosi isithunywa sasezulwini silwa nengelosi zakini nabakini abangasekho balwa no abanye bafuna abakababa bayafuna abama bayakufuna nalaba abaprofethi kodwa amazwi abo akathembekanga ngoba uNkulunkulu akakuvumi ukuprofetha kwabo. Haleluya, amen. Mangithi ngiyabuza esimweni sokomoya ukuthi ngabe iy'nyawo zami lezi ezitshale ezulwini. Oh yes Lord. Azingeni, azingeni njalo. Bangasikitaza la besikitaza khona bengasitshela amaqiniso lawo mabili akasiza emazulwini. Into eziyosha leyo nto. Asha. Ushe namaqakala asha. Oh. Asha. Ushe namaqakala. Ushe nalento ongafuni ukuyivala. Isha. Isha. Ushe. Oh. Ushe. Ushe naley'ntshumayelo zakho zishe. Ngoba yonke lento esiyenzayo sazohlolwa ngomlilo. Khona izinto ey'zosha. Oh. Khona ezizoma. Khona ezosha. Ezinye zimile. Khona ezosha. Bayisho imisebenzi. Bawulahlekelwa yiwo. Kodwa uma bebekholwa ngeqiniso bebhede kulokhu nalokho okushile bangene ezulwini kodwa bahlale benesimo somuntu oshile bangakenjwa ukuhlala khona kuzokwenzeka masinyane. Aqinisile la mazwi, athembekile, wathembe uNkulunkulu wemimoya yabaprofethi beqiniso uyawambula, uyawambula. God of revelation, Hallelujah. i-revelation wasomandla. Mighty Jesus. Shift Timotheo. What? Timotheo wesibili chapter 4 verses 3 and 4. Uthi ngey'nsuku zokugcina awazi yini Timotheo ndodana yami enkosini ukuthi bayakuzibuthela abefundisi abazobashumayeza njengokubatshwa kwey'ndlebe zabo. Oh, boyingcwele. Bazonika umfundisi imenu bathi besicela isitshele lokhu nalokhu ma ungasho siyoho bemhlalisela ngokuhamba. Let them go, let them go, bayosha. Let them go, bayoyisola. Bavumele bahambe, umnyango uvuliwe. Udlali bazalwane, kwachitheka igazi ledoda yakhala yathi Eloyi, yathi Eloyi, beyihlaba beyiqangqatha yathula yathi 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 baba bathetheleke ngiyahlatshwa. Forgive them Lord, kubuhlungu nakimi kodwa ngiyacela ubathethelele ngoba khona abangayazi yile abayenzayo, khona abangakwazi yilokhu abakwenza nsuku zonke. Vumele ngiconvince ukuthi masidabule ekuphendukeni namhlanje, shuthi thina singamatshe. Glory to Jesus. Sithi izandla zethu. Hallelujah. Khona amandla azokwehla la. Oh, Khona Jesus. amandla azogcwalisa le ndawo. Oh, yes, Lord. Abo nje before nakuhlukane le nto oyizwile before uqala ukushumayela uzozwa yona. Jesus. Uzozwa yona. Manifestation of power, demonstration of power. uNkulunkulu wemimoya yabaprofethi. I am the prophet. Jesus. I'm joking. Ngifile ngumprofethi kaNkulunkulu kaNkulunkulu indaba zikaNkulunkulu. Angisho ukuthwala mina, ngumprofethi kaNkulunkulu. Angisho iphambano mina, ngumprofethi kaNkulunkulu. Umprofethi akusona isiphambano. Haleluya. Umprofethi akuwona amafutha. Haleluya. Umprofeti akuwona amafutha, akusona iy'ntambo nosawuti. I am the prophet okhuluma izwi, not to foretell lokho okukhuluma i-future. UNkulunkulu angakufuna athi mangayiwa kwabalele ngabaphilayo, ngoba lo moya uzokhuluma ikusasa elingahlangene nombuso. Asiqhubeke dadewethu. Verse 7. Bheka ngiyeza masinyane. Ubusisiwe ogcina amazwi esiprofetho sale ncwadi. Bheka ngiyeza masinyane. Kuthiwe kuverse 6 la lamazwi ambula okuzokwenzeka masinyane. Uverse 7 manje ngathi kunomuntu ozayo. Hallelujah. Khona le ndoda ethi yes. Oh Jesus. Khona le ndoda okukhulunywa ngakho. Hallelujah. Ithi mina ngendleleni. Oh Jesus. Kanti abamanga bayikhulumi le ndaba le ndoda. Abafuni nokuyizwa. Bathi ugeza, bathi umbhedo singakafiki leso sikhathi. Kodwa khona le ndoda ikhuluma la. Jesus. And ayikhulunywa uyazikhulumela. Ithi mina ngiyeza. Masinyane. Ogama ubani igama layo? Le ndoda ingumuntu uKristu Jesu. Ithi ngiyeza. Uthi bheka. Uthi bheka qala. Oh, Ngoba ngeke uyizwe leyanto. Kanti amehlo avalekile. Ithi bheka. Open your eyes and Oh, see. Jesus. Open your eyes. Hallelujah. Your spiritual eyes. And Hallelujah. see. Behold, I am coming quickly. Ngizwa masinyane. Jesus. Bheka. Vula amehlo. Uvule indlebe. Lalela imessage. Lalela ukukhuluma kaNkulunkulu. Funda izwi. Lalela usimakade. Wamehlo evulekile. Haleluya. Ukuze uqonde, ubone ukuthi ngempela ngishilo, ngisasho, ngizosho ukuthi ngiyeza Hallelujah. masinyane. Jesus. Haleluya. Akuthandazwe bazalwane.